subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to Amavenzo TV. Kipetwe Premiership. Orlando Pirates 2. Sikukune 0. I'm joined by Umbawato. Grind in Tanaya. Who's as well? Live on TV. Ngimngena ngani uzweli? Ngimngena ngani uzweli? Ngimngena ngani uzweli? Angitholi manje. Ngimngena ngani uzweli ngimcabuza? Yeah? It's only one. Oh, it's only me, ne? Yes, it's bese ngicanga ukuthi uyangishitela. Ngeke ntwana yami. A long time ngakubona intwana yami. For one goal. Hayibo! Ntwana yami. Mina ngifuna la. Ntwana yami. Isikhukhune isijayele kabi last season. Yes! Besine enga. Sure. Last week Saturday. Yes. Sihlabe 1 round. Yes. Namunhla sihlabe 2 rounds. Yes. Next week Saturday. Sihlabe 3 rounds. Siphezulu kwayo. Yes. Ngibaleke emsebenzini ntwana. Yes. Ngithi ngizobona umlungu. Yes. Inhliziyo yami ibhlungu. Yeah. Umlungu abamphasanga. Yeah. Coach ukhipha a police. Yes. And umuntu kumele aphase umlungu. Yeah. A police. Yes. Inhliziyo yami ibhlungu kakhulu Too much. Bengilinda igoli la kaMlungu. Yes. Ngibaleke emsebenzini. Yes. I don't know ukuthi kusasa ekseni. Yeah. Mangifika ku safety office yami. Sure. uThokozani umkhonto ngiyothini ntwana. Eish. Thokozani ngixolele ntana yami ngiyaxolisa. Ngimthembisa ukuthi umlungu uzoshayina igoli. Sure. Anyway mabhakaniya. Yeah. Lokhu siyapractice. Sure. Thina ibhola lethu soyidlala ku CAF. Yes. Sale lungisena ama passport. Yes. Sambeni siya ku CAF mabhakaniya. Yes. Imbokodo yi ready for iCAF. Yes. Igame yokuqala ngiya ku CAF mina Steve. Yes. Abasalaye abasale bayincenge la. Mina I'm going to CAF Steve. Mabhakaniya ngantanda. Next week Saturday asibuye sogcwalisa la si defender iMTN 8 yethu. Amakhosi athi umlungu iscam. Uyazi scam ubani? Uyazi scam ubani? Scam Peterson. Scam Peterson. Asina scam thina. Abalinda umlungu. Umlungu simnikeza amabholo ashaya inet. Usazowashaya inet. Mbuthuma mfana wami. I still love you. Mbuthuma ngisamthanda namanje Steve. Noma Mesa. Noma Mesa Mbuthuma ngisamthanda. But into engifunayo kuye ngicela tshela ugogo wakhe yomgeza. Ngicela yomgeza kuphela abuye namalaki. Ngiyabonga Steve. I still love you ntwana yami. Thank you. Bye.